So uzofika ume lapha balapho umkhona. Only one thing if ngihleli la yeah. Yeah. Right. Yes. Akuhlala omunye umuntu mbo. Then uzokhuluma na uzokhuluma ya oh kanti ukhuluma noma ya oh ngisazama khona ukuthi ngihlanganise le mali le bhidi lena ukuze sokwazi ukuthi ngibhide nami imali esile laphana ukuze ngizokwazi ukuthi ngibe nama-chances amaningi ukuthi ngiyithole le lokho sekekho right. Into obuzoyicela siblesa la ikhamera uzobe usathi uyamhlangabeza masiqale singasemotweni la singasesicabheni sesibili ungathi uyamhlangabeza then bese hlehla yena bese uyabuyela la umkhona bese uyasondela yena sinaqala nakhuluma i-movement i-movement ebalulekile u-actor is like yeah movement udiniwe wena ngithi ngathi wena usuku uza kuyena then uyaphusha kanje then uyabuyela uyama then usiyabuyela nisezomala usiyakutshena nje usuyaphenduka usubheka hawu udliwa yini yabo kuzobe sekuthi uma uthi kanje udliwa yini uphenduka uze ngala then yena uyamuva kuthi umuntu umebuka isithombe siningi ngendlela eyodwa cause manje ngendlela eyodwa umuntu obukayo sembora isithombe nje yizo lento le so uyaqhamuka uzama uyafika la wena uza kuyena awenze yoba sense lokho zayo usuza kumina then uyakuphusha kanje usuyabuyela ku-point yakho uyabuyela yama kanje usuyabuza ukuthi wayini sithi no into balendinga isidinga uyixoxa mina nawe yabo ngathi into edinga uyixoxa nawe uyasuka uyamuva uza kanje uyaphenduka yabo uzoma kanje yena uyahlehla uzoma la la kade umkhotha niyakhuluma-ke njengamanje bese usatshenthe iqeda le nto leyo usuka futhi vele uyasuka uyahamba vele ubambe ikhanda uthi awukwazi ukungenza kanje ukwazi ukuthi ungenze kanje vele suka hambe ngithe kuphelile ntombi bese suke uyahamba yabo vele ubambe ikhanda unxaphe usungena emotweni sekuphelile i-movement ebalulekile yabo ukuze into obukazi isithombe singamloguzana ibambile angithi uzomuva kanjani uyafika la uyaphusha then ubuyela kwi-point yakho then khona idinga ukuxoxa wena usuyasuka uyaphenduka uzoma la yena usema la siyakutshena ukuthi indaba siyamphikisa nani nani besuka lapho-ke uyahamba. Ngibolekile lokhu angibongi leyo. So umsindo ungabikho. So ngene uyahlabelela uyakhuzana kube sengathi ubeka ifoni lapha. Uthi ubuka ifoni ikwa. So ucheck camera kuyabonakala kunedlula la. Esithi la. Uzongena usithi la uphinde ubuye ushone ngalapho bese khona oyibhekayo laphana uyahlabelela uyacula kuze ukukhipha ibuku yakubuka uthi uhappy phinde ifoni vele behambe nayo ngithi bese kucela ukuthi hawu uhlalela phansi kade ukuphi ngiyakubuza uthi hawu kanti nakile ukuthi bengekho yabo uthi hawu uhlale phansi uthi hayi qhubeka umsebenzi qhubeka umsebenzi ubalulekile wenza umsebenzi yabo. Phela u-actor ngehaba fanele kube nehaba ngijayezwa lonto ube nehaba ukhombisa ukuthuka nawe unyakaze yabo uzuyibambe wena ish ish ubambe ikhanda yabo ubambe ikhanda usikonta sigumula isigqoko uphinde usibuyisele okay 3 2 1 action. Buka nje endaweni yona. Yabo uthe sengimemezela. Bese ubuka endaweni eyodwa yazi bese uzama bese ubuka bese ubuka phansi bese uphenduka kancane uyambuka bese uyathuka bese uyaqala uyamnyakazisa. 3 2 1 action. Ngozoma lana ubuka ukuthi so uma uqala kanje yabo yabo kuyavela ngithi yabo uvala umnyango mina ngilapha then sengiyasukuma sengiza kuwena la then. Ngosiza. Ya inhle kakhulu uma umile okay. So unyusizwi uqala ulele but musuvuka uyenyanyisa lento le kuzobe sengathi uyasukuma futhi ubuye uhlale phansi ayizwa into iyacasula. 3 2 1 Oh uzomkhuza ukuthi awusenandaba nanokuthi kungadlula abantu phela la esemgwaqeni uzobe ususho ukuthi ya inga. Okay 3 2 1 action. Qala kuqaleni Kwi-hug. Siqala nje kwi-hug lapho. 1 2 3 action. Awu baby. Yala sithando sami wamuhle kanjena mama. Ngiyabonga sithando. Indaba mama ungibambezele kangaka kunini ngilindele kodwa mntana. Awu namhlanje yazi phela akayanga lapha endlini umuntu wami emsebenzini so bengimele ngidrayise. Phela nawe uyazi ngishadile nkosi yami. Kufanele u-understand kwesinye isikhathi. Understand mntakwethu kodwa manje inkinga yami mama sengiqala nje ukukhathazeka baby ngampela sengiqala nje mama sengifuna ukuthi sibe serious ngampela baby angithandi ukuthi ngiloko ngikubona nje ubunqampunqampu angathi ngahlezi ngikubona ngaso sonke isikhathi. Awu kodwa yazi indlela okhuluma ngayo ukhulume ngathi angikutshelanga ukuthi ngiwumuntu oshadile. Awu mntakwethu kodwa ngiyakwazi konke lokho kodwa mntakwethu nami yabona nami nginesikhwele phela ngawe ngiyakuthanda mama. Sondela lana baby okade ngibona. Yazi yazi nje indaba yakho ngakutshela kahle ukuthi ngishadile. Sawuthi ngikhulela ngomuva baby. So izo eqa eqala eqala bani mphefumula mphefumula uqala ngayo phefumula. Yabo. Uzela strong sikuze. So ongiphile.